ezenza nje umashushu, ezenza into engithandayo. Hhayi futhi alalo ngibuza ukuthi ngikhuleliswe yena mhlampe ngikhulelwa ngazi. Mhlambe mina engingazi. Hayibo. Ngiyabonga mfethu, ngiyabonga ngama-gift. Ngeke ngimncenge mina. Ngeke ngimncenge mina. Uzoncenga unyoko. Umjolo scam. Umjolo. Scam. Ayikho into ekuthiwa umjolo. Engidina uyabathanda abantu abadala. Gijimisana nomuntu omdala manje. Gijimisana nomuntu omdala manje. Nayo usho uzo ngangenzani ngivula amathanga. Ngangalo. Shisho poza yami. Anyway ke I'm single, I'm not available. Angikho available. Hlala manje ngihlala ekhaya, khulisa izingane zami, zikhulile vele manje izingane zami, ngihlale nomndeni wami, ngenze yonke into, khohle nje indaba yabafana. Nalo ngavele ngihambe ngiyothandana namantombazane, ngihubha amantombazane, sithandana namantombazane. Hayi, mfana ngisamfuna. Mfana nje ngisamfuna. Hayibo. Yazi abantu babengikhuza bethi hayibo ufuna ama-followers ngawe lo. Hayibo. Kanangazi ngibuzanga elangeni. Yazi ngibuzanga elangeni. Ngifuna ukubona uzolasta nomjolo wakhe. Ngifuna ukubona. Angimshwabulela ngithini? Angazi kwenza lutho, angikwazi ukwenza. Ngizobheka ngalawo ukuthi uzolasta nomjolo wakhe. Ukuthi uzolasta yini. Ayibo ku-Facebook ngangazi kuthiwa khona i-truck yoshisa abantu. Angimazi uTirela uThupha mfethu, angimazi. Yazi nani ngivele ngiconfusekile, nani nizongiconfuse, nizongigulisa more, nizongigulisa. Why? Ngiyadlala bafethu, ngiyadlala ningigulisa. Munye nje umuntu ongigulisayo. Munye vo. Hayi kodwa wema. Ngimbalela futhi 5 days ngikhulu 5 days. Nizoyibona i-post engizobe ngiyipostile ku-YouTube, Facebook, Instagram, TikTok ngizobe ngiyipostile. Cha ngiyazithanda indaba. Maka mengikhuluma ngaka niba baningi kangaka. Kodwa nje mengiyihlalele nje ngingakhulumi, angazi ngifike kule nto engifike kuyona enayithanda indaba.